Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzibanda okubingelelayo ndlalifa ezulu. Ngithi uJesu KRISTU yiNkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa ukuthi usigcinile. Salibona lolu suku muhle kakhulu. Uyinqaba ngosuku lokuhlupheka. Uyabaza abaphephela kuyena. Siyambonga nje ngendlela emangalisayo futhi ngiyabonga. Bengazi ukuthi ningithanda kanje. Kodwa kahle kahle ngiyazi anithandi mina. Nithanda lona ongigibele. Kodwa manje bese ngithola ama-benefits okugitshelwa bese kube ngathi uthando luze kumina. Kanti cha, ningithandi bazalwane. Nithanda lona ongigibele. uJesu KRISTU waseNazaretha. uJesu KRISTU oyinkosi yethu. Ngiyabonga kakhulu. Ngibonga umusa nje ukugitshelwa bese ngithola ama-benefits othando oluya kuye. Nami bese ngithola amachaphazela. Nami ngithola imvuthuluka. Ngiyabonga kakhulu bantwana bakaNkulunkulu. Ngisho ngibonga ini-ke ukungilalela nje mangithi ngicela ninginikeze abantu nabaletha ngobuningi benu. Qhubekani nibalethe. Yazi ngiyabonga. uNkulunkulu akubusise nawe olethe umuntu. Akubusise nawe futhi usahlela ukuletha umuntu. Kwangathi ngaba umqhele wakho kwelizayo. Kwangathi izwi kaJakobe chapter 5 verse 19 no-20 lingasebenza empilweni yakho ngoba ubuyisile isono ekudukeni kwaso. Kwangathi ungasitshekela inqwaba izono zakho. Ngiyakhuleka ukuthi uNkulunkulu akusize ayisibekele izono zakho le kakhulu ongasazikhumbuli khona sizokwazi singene ekhaya ezulwini sijabule kube mnandi ngoba wena usebenzile waletha abantu ekhaya lezwi. Mawubaletha nje uNkulunkulu uzokubusisa. Ngiphatheka kabi kuphela ngalabo abasheshe baphume ngoba basuke bengezwanga lutho bese ngiba worried ukuthi kahle kahle ubumchazelile yini mntanga baba indaba yomuntu asheshe kangaka ukuphuma. Nibachazele phela nangama ubufakazi. Abanye baqosha ubufakazi bethi kugcwale kuphela amadatha, abanye bethi kugcwale ifoni. Mtshele umuntu ukuthi bulalela ubufakazi bese uyabucisha-ke lobo obonayo ukuthi awubudingi kodwa bulalele ngoba ibona kahle kahle obenza sikhuthazele ekukholweni kwethu ukuthi athi umuntu hawu kusizakala usibani onje. Kusho ukuthi nami ngizosizakala yami phela inkinga incane kunekabani. Umuntu-ke loyo oqhathanisa izinto. So ubufakazi ngeke sibiyeke bazalwane. Kodwa-ke sengibuke ukuthi ngenxa yobuningi izolo kungena ubufakazi obu-26. Ibona lobo benze savalelwa ifoni, WhatsApp, lezi nyanga ezidlule kanye nokufaka abantu bese ngibathumelela inkonzo. Njengoba sengibafaka ngasayithumela inkonzo, nibatshela inkonzo bazozithola kwiwebsite www.ENtabeni Yendlu KaJehova Kuyabonelelwa.org. Umuntu uma yenze njalo uzongena kuwebsite ayithole inkonzo. Ngoba manje ngizithumela ziningi kuthiwa ngiblock itraffic kaWhatsApp. So-ke yileso sizathu-ke nobufakazi-ke sengiyabuqikelela. Uma ngabe unakileke namhlanje ngizobufaka amancozu. Ngifake 10 at a time ngidlulisa isikhathi ngoba nifakaza kakhulu niphuma emkhosini. Ninezinto eziningi uNkulunkulu anenzele zona. Angikwazi ukubuvala ubufakazi. Futhi angikwazi ukubukhetha ngoba omunye uzolimala athi obambonale bobuncane babiyeka cha. Buyeza nje bonke ubufakazi. Sengibuka ukuthi ake ngibufake nga-10. Uma buba buningi buhlula lo 10 kusho ukuthi ngoze ngibufake nange-weekend. Ayikho futhi into esizoyenza. Ngiyazi ukuthi kuzodlula kuseyifu nje lokuthi siphume emkhosini uNkulunkulu wenze izimanga ngesikhathi somkhosi. Manje abantu bathanda ukufakaza. Qhubekani nifakaze ngeke nginqabe. Kodwa-ke okuba nzima ukuthi umuntu afakaze kabili ngosuku. Awu bazalwane, uNembeza usuyephi kodwa. Usengaze kuthumela ama-VN amabili ngosuku. uNembeza usushonephi. Asidedelelane phela bazalwane. Noma ngabe unezinto eziwu-10
ezikwenzeleke ngumkhosi mazingakwazi ukumpintsheka ku-3 minutes owodwa, linda phela nabanye bangene. Ufake ngakusasa noma udlulise usuku bese uyafaka. Sicabangelaneni nje bazalwane, bonke abantu banezinto kodwa musukufaka ubufakazi awukahleni bazalwane. Yazi ukuthi ngithi ngisathi ngibufakile, awunange sebuya nobunye lo, awunange sebuya nobunye lo. Buzoze bulahleke ubufakazi bakho ngoba phela ngizosuke ngingabi nayo indawo ngizobeka kuyo, ngibuyeke ngingabufaki, busuphatheka kabi kanti wena olandelisa ubufakazi eduze. Cha, uNkulunkulu usasigcinile sisekhona, akusho ukuthi usuyahamba usufakaza nje ngoba usuyagcina wena emhlabeni uyahamba. No. Futhi phela noma ungahamba ungasafakazanga, uNkulunkulu ubonile ukuthi uyathanda wena, uzongena ekhaya ezulwini. Ngithemba nayi-understand into engishoyo. Sicabangele nganeni bazalwane, ufake ngakusasa ubunye ngakusasa noma udlulise usuku bese uyabufaka. Sicabangelane nje, yayibona leyo nto leyo. Hhayi-ke ngiyabonga kodwa nje ngizobufaka bonke ngaphandle kwalaba abashoyo abathi ungabufaki obami. Bakhona abasho kanjalo, ngathi ungabufaki. Omunye athi cha ngifakazi babamsebande ngikhuluma nawe sengi-understand mntu ungitshela ukuthi angingabufaki. Kuhle futhi nalokho ngoba phela unezathu zakhe umuntu ongafuni bufakwe, akukho wrong. Mhlawumbe uyabona ubufakazi bakhe, khona abantu abangaphakathi ekhaya lezwi abazobuzwa bathinteke, mhlawumbe okubathintayo noma emsebenzini, into eyenzeke emsebenzini kanti wafaka abanye emsebenzini, boqhamuza bethi abanye, hawu sibani phela usevela ngaye. Yayibona loo nto. So asimnike ilungelo umuntu ongathanda ubufakazi bakhe vele asho, ungavele ubufake. Mina obufakayo uthula ngazuthi buyangena, kodwa uzobufaka usho ngeke ngibufake. Kodwa uNkulunkulu uzobe ejabulile ngoba uvelile waphumela obala. Khona obunye nje ubufakazi enginabo, angazi ngizobufaka kanjani, kufanele ngibufake. Umuntu ongekho ekhaya lezwi, osekhaya lezwi bakwenye igroup kanye naye wayesemthumelela uRoma 10:9, waphiliswa lo baba. Indlela ajabule ngayo, uthumela ivoice note engaphezu ka-3 minutes. Ngoba phela awukho umgomo egroupini akakuyona, yabo. Manje kunenkinga mina yokufaka ubufakazi obungaphezu ka-3 minutes. Kodwa-ke ngizama ukuchaza izimo engibhekene nazo ukuthi zinjani. Khona abantu abathintwe ikhaya lezwi, abekho ekhaya lezwi, abayazi imigomo yasekhaya lezwi ngoba ikhaya lezwi liyawenza umsebenzi kaNkulunkulu. uNkulunkulu uyawenza umsebenzi wakhe esebenzisa ikhaya lezwi. Siyamdumisa ngendlela emangalisayo. Hhayi-ke ake ngiguqe ngikhuleke, uqhubeka wena uletha abantu. Hhayi, qhubeka nje ubalethe. Ngiyajabula mina kakhulu. Nawe ungakabalethi uzobaletha. Uma besanqamukile kuwe futhi ungaphatheki kabi, musufaka abantu ngenkani noma ufaka abantu bengathandi ngoba ulwela ukuthi ulethe umuntu. Cha, asivumelaneni, ayikho into ebuhlungu kimi njengokufaka umuntu namhlanje aphume namhlanje, kufaka umuntu namhlanje aphume kusasa. Ake sinje within 7 days umuntu useyaphuma. Kubuhlungu kumina. Ngibheka wena mina omlethi, umchazelile noma umrobhile, utheni ngempela kuye? Hayi, akeke athi ukuhlala phela umuntu ukukhombisa ukuthi usabuka. Hhayi-ke acasukeke la icasuka khona ngoba hhayi kuyashisa phela ekhaya lezwi. Kuyashisa, kuhlali noma ubani, kuhlala abakhethiwe. Ngiyengijabule-ke sengibona bebuya abanye esebekade bahamba athi umuntu engeke, ngilonely, ngiyazimisisha iy'nkonzo, ngiyazikhumbula bese ngiyabona ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu bakhona abakhethiwe. Asigoqe sikhuleke. Iy'ndaba ngeke ziphele phela siphume emkhosini bazalwane. UJesu KRISTU Inkosi. Baba wethu ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga, siyathobeka phambi kobuso bakho, siyakubonga ngakho konke osenzele khona. Dumo lonke silinikeza wena. Qhubeka Nkosi ube kanye nathi kule nkonzo. Siyabonga izinto zenzile kubantwana bakho, bayafakaza ziningi. Siyamangala njengabafundi abathi kanti ungubani lo? Lokhu nolwandle nomoya kuyamthobela. Kanti ungubani Nkosi Jesu? Lokhu konke okungenzeki kuthina abantu kuwena kuyenzeka. Siyabonga uJesu KRISTU Inkosi. Amen.
Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu. Masiqhubeke-ke bangcwele, ningixolele nje ngesihlalo. Kufanele ngisihlehlise, masiqala ukukhuleka sibanga umsindo, ngiguqe ngikhuleke. Bese kufanele ngisidonse sibanga umsindo. Akufani, ziningi izinto ezila phambi kwami. Ifoni ka-YouTube, ifoni ka-WhatsApp, nenye futhi ka-WhatsApp i-backup. U-WhatsApp kufanele ngiwu-backup ngoba uma konakale ku-WhatsApp konakele. Kanti kungcono uma konakale ku-YouTube, siyakwazi ukuthi sifake i-voice bese sifake isithombe esinganyakazi igcine ingenile ku-WhatsApp. Manje uma konakale ku-YouTube, kufanele yikho-ke amafoni ka-YouTube ewu-2 ukuze enye uma ijamile ngoba kuyenzeka lokho enye bese iyaqhubeka bese ngithatha kuyona. So-ke kulukhuni-ke ukuthi uma ngabe ngizoguqa ngenze njani, ngifake o-pause ey'ntweni eziwu-3. Uma ngabe ubungazizwa kuqala ihlalo uma ngiguqa ingoba bekulula ukufaka u-pause ngithandaze ngibuye ngihlale ngiqhube inkonzo ngoba sibhekene no-WhatsApp kuphela. Njengamanje khona u-YouTube nje ziwu-3 amafoni amathathu engibhekene nawo. Angikwazi ukuwaphoza onke ngiphinde ngiqede ukuguqa ngiwaphoze onke. Isimo engibhekene naso. Kodwa-ke mhlawumbe uNkulunkulu uzongisiza ngigcine ngikwazi ukwenza ukuze lo msindo ungabibikho ngoba ngempela kukuhle kuba khona kwalo msindo. Sizobona uNkulunkulu uzongisiza. Phela ngikhumbula iminyaka ehambile izinto azenzeki kalula. Hhayi-ke asifunde izwi leNkosi siqhubeka-ke nesihloko sethu esithi ukuphenduka okusuka ngaphakathi. Siyaqhubeka sofunda-ke izenzo chapter 17 verse 29 kuya ku-30. Ngakho lokhu siyinzalo kaNkulunkulu. Akufanele ukuba sithi ubuNkulunkulu bufana negolide noma isiliva noma itshe okuqoshwe ngekhono nangesu lomuntu. Verse 30. Ngokuba izikhathi zokungazi wazithalalisa uNkulunkulu, kodwa kalokhu usememezela kubantu bonke. Usememezela kubantu kuba bonke ezindaweni zonke baphenduke. Isimemezelo lesi. Bonke abantu ezindaweni zonke abaphenduke. Uma abantu bengasilaleli lesi simemezelo, inkinga esibhekene nayo leyo. Kufanele sisilalele isimemezelo. Kufanele abantu baphenduke. Ngiyezwa bayangitshela ukuthi nayizolo ngicaphune kabi abaseKorinte besibili chapter 7. Ngithe kabi ukuqala izolo, Nkosi yami ngiyacela ngixolele, angazi ukuthi kwenzeke kanjani. abaseKorinte besibili chapter 7 besifunda ku-verse 8 saze sogcina ku-verse ngicabanga sigcine ku-11 noma u-12 angisakhumbuli. Kodwa-ke ngigijime ngiwafunde bese siyadlula asizukhuluma nangawo. Verse 8, 2 Corinthians chapter 7. Nakuba nganidabukisa ngencwadi yami angizisoli, nakuba ngangizisola ngiyabona ukuthi leyo ncwadi yanidabukisa noma kwaba isikhathi nje. Manje ngiyathokoza kungengokuba nadabukiswa, kodwa ngokuba nadabukiswa kwaba ngukuphenduka, ngokuba nadabukiswa ngokukaNkulunkulu ukuze ningalahlekelwa lutho ngathi. Verse 10, ngokuba ukudabuka okuya ngokukaNkulunkulu kuveza ukuphenduka, angezisole ngakho umuntu, kube ngokusindiswa, kepha ukudabuka okuya ngokwezwe kuveza ukufa. Verse 11, ngokuba bhekani, khona lokho kudabukiswa kwenu ngokukaNkulunkulu kwaveza kini ukukhuthala okungaka, yebo nokuziphendulela, nokuthukuthela, nokwesaba, nokulangazela, nokushiseka, nokuphindisela. Kukho konke nazibonakalisa ukuthi nimhlophe kule ndawo. Ngiyafisa-ke sidlulele-ke namhlanje sibuke amaRoma chapter 2. Sifunde amavesi amabili, uverse 4 noverse 5. Kumbe uyayidelela yini ingcebo yobumnene neyokubekezela neyenyewe yakhe, ungazi ukuthi ubumnene bukaNkulunkulu bukise ekuphendukeni na? Ububele bukaNkulunkulu busise ekuphendukeni. Khumbula, sikhuluma ngesihloko esithi ukuphenduka
okusuka ngaphakathi, spiritual repentance. So ububele bukaNkulunkulu busiholele ekuphendukeni. Ukhumbule ukuthi singacabanga kalula sithi uNkulunkulu ukhohliwe kusilanda. UJesu ukhohliwe ukulanda ibandla lakhe. Njengoba omunye umholi omkhulu webandla elikhulu emhlabeni washo njalo. Akakhohliwe. Kodwa ufuna ukuba bonke abantu beze kuphendukeni. Uthi kuverse 4 kumbe uyayidelela yini ingcebo yobumnene? Ngoba ubumnene bukaNkulunkulu buyingcebo. Uma uNkulunkulu emnene kuwe ucebile. So ungayideleli ingcebo yobumnene bukaNkulunkulu. Neyokubekezela kwakhe, neyenyewe yakhe. Ungazi ukuthi ubumnene bukaNkulunkulu bukuyise ekuphendukeni. Uma ukufunda eBhayibhelini elidala, isikhathi esiningi uNkulunkulu wayengenakho ukubekezela anakho njengamanje. Dadewabo kaMose beno-Aaron, uMiriam, badelela uMose. Wehla ngaso leso sikhathi uNkulunkulu washaya uMiriam ngoxhoko. Okhora badelela uMose. Ayokhora. Ngiyaxolisa igama ngiyalikhohlwa nokuthi uKhora. uKhora wayewumhubi wezingoma kanye noDavide. Ukhona lo wadelela uMose wathi uma kuwukuthi mina ngirong bazofa ngokufa okujwayelekile. Kodwa uma kuyibona abarong umhlaba uzovuleka bangene phakathi. Yabona wengabekezeli uNkulunkulu. uNkulunkulu wangenaso isikhathi sokubekezela. Lapha ngicabanga ukuthi uGenesis 6 ethi ngiyazisola ukuthi ngimdalile umuntu ezededela uzamcolo isikhathi sikaNoah. Njengamanje izinto ezenzakala emhlabeni zihlazo zibuhlungu. Yilezi zazenzeka eSodoma uNkulunkulu walibhubhisa. Hayi nazo uzenzeka namhlanje. Kade zaqala ukuthi phela manje umuntu umevuleka amehlo eyibona into uthi yenzeka manje kanti kade yaqala. Kade laba corrupt izwe, umhlaba waba corrupt. Abesilisa abalala nayo, abesifazane abalala nayo, bahamba nqunu namhlanje abesifazane emgwaqeni. Kwenzeka amahlazo ngendlela emangalisayo. And izinga le-social media elidlulisa ukungcola ebantwini, elenza abantu bangcole kakhulu, nomoya uthelelane, ngoba ibukwa la ku-social media lento. Ibukwa la ko-Facebook, ibukwa la ko-YouTube. Sathane ungcolisa ilizwe, kodwa uNkulunkulu usibekezelele ngoba engafuni kulahlwe nawo yedwa umuntu. So-ke lithi lelizwi baseRoma 2 verse 4 kumbe uyayidelela yini ingcebo yobumnene neyokubekezela neyenyewe yakhe, ungazi ukuthi ubumnene bukaNkulunkulu buyise ekuphendukeni na. Ungathi uma wenza into ucabanga ukuthi uNkulunkulu akaboni. Uma wenza ukungcola ebandleni lakhe ucabanga ukuthi uNkulunkulu akaboni. Ngangabona into ebuhlungu ngesinye isikhathi. Abantu abenza ukungcola ebandleni lakhe uNkulunkulu bajola, balala. Yazi ukuthi lapho athola khona umntwana omunye wabo waba nekhanda elikhulu, waba yisidalwa. Ngesikhathi ngibona ingane yalo muntu kwafika kimi ukuthi ngoba bangcolisa ithempeli likaNkulunkulu uyabajezisa. Ngakho ungacabanga ukuthi uma wenza ukungcola endaweni kaNkulunkulu uthula kaboni. Ungacabanga ukuthi uma weba, destroyer, wenza konke okumelene necebo likaNkulunkulu uthula kaboni, ukubekezelela ukuthi uphenduke. Ngakho-ke ungayideleli ingcebo yobumnene bakhe. Athi verse 5 kepha ngobulukhuni bakho nangenhliziyo engaphendukiyo uzibekelela ulaka ngosuku lolaka nolokwambulwa kokwahlulela okulungileyo kaNkulunkulu. Ungazibekela ulaka. Ngathi uyabona uma ubeka imali ebhenki iyakhula, iyazala. Uma uzibekelela ulaka la liyofika khona kuwe liyofika lunjani. Ngiyakhala ngiyadabuka. Ungayivumi leyo nto. Kepha ngobulukhuni bakho nangenhliziyo engaphendukiyo
uzibekelela ulaka ngosuku lolaka nolokwambulwa kokwahlulelwa okulungileyo kaNkulunkulu. Kanti verse 6 oyakuvuza yilowo naloyo ngokwemisebenzi yakhe. Mntakababa, phenduka. Phenduke from within, uphenduke ngaphakathi kusuke ekujuleni kwenhliziyo. Ungaphenduki ngoba, kodwa uphenduke noma. Angazi-ke noma uyangizwa yini. Ungaphenduki ngoba uNkulunkulu ekwenzele u-1, 2 no-3. Ungaphenduki ngoba uNkulunkulu ekuphilisile esifweni sakho. Uphenduke ngoba, kodwa phenduka noma ngabe ungenzelwe lutho, ngoba it's a must. Kuphoqelekile ukuthi uphenduke ubalekele ulaka oluzayo lukaNkulunkulu. Mntakababa, phenduka. Shiya imicabango yakhe emibi. Shiya ukungcola. Shiya ukukhuluma ulimi olubi oluthuka inhlamba. Ulimi olubi oluyengayo abantu besifazane noma oluyenga abantu besilisa. Ulimi oluvusa inkanuko. Uyeke. Khuluma into, ushiya umuntu ashikeka yedwa inkanuko usukhulumile wahamba wamshiya. Hawu kodwa bakithi kwaze konakala emhlabeni. Usazozilanda ngawo wonke amazwi wakhulumile. Shiya ukungcola. Shiya ukonakala. Phenduka. Indlela zikaNkulunkulu ziphakeme nemicabango yakhe iphakeme. Uma eselithumile izwi lakhe ngeke liphindele emuva lingawenzanga umsebenzi alithumele wona. Namanje leli lithi ungayidelela ingcebo yobumnene bakhe ngeke liphindele emuva lingawenzanga umsebenzi. Leli verse 5 uthi ngenxa yobukhuni bakho nenhliziyo yakho engaphenduki uzibekela ulaka ngosuku lolaka. Uzolibona ulaka likaNkulunkulu. Phenduka mntakababa, dela konke. Uthi uJesu ufuna ukungilandela, makazidele, thabathe isiphambano sakhe angilandele. Asithabathe zonke izinsuku, asiguqe sikhuleke, simbonge uNkulunkulu wethu uJesu KRISTU uYinkosi. Baba olungileyo, Baba ongcwele, Nkulunkulu onomusa, siyabonga, siyazithoba phambi kobuso bakho. Sibonga uthando sithande ngalo nokukhuluma kwakho. Kwangathi kungaba yilo naloyo angalenza izwi akwenze ukukhulumile. Ngiyakhuleka, ngiyacela ngegama elinamandla leNkosi yethu uJesu KRISTU ophilayo, uJesu KRISTU uYinkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Muhle nangosuku lokuhlupheka. Baba uNsebane uyavalelisa uthi uJesu KRISTU uYinkosi.